Siyambonga uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi, umsindisi wethu, osipha ukuphila, osipha ukuqonda izinto ebesingayiqondiyo, osipha ukuhlakanipha kwasezulwini, hhayi ukuhlakanipha kwalelizwe, athi uNkulunkulu ukuhlakanipha kwalelizwe kubuwula. Siyambonga uJesu Kristu inkosi yethu esipha amehlo okubona, athi uJesu celani kimi umuthi wamehlo ukuba nibone, osembathisayo. Hey bazalwane, siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uJesu Kristu waseNazaretha, kusithanda okungaka kuyamangalisa bazalwane. Nginalento bazalwane, ngingalalela nje ubufazi bafowethu uSandile, kade ngiqeda futhi ukubenza ngase ngifaka YouTube. So nginalento khona akakhuluma ngayo uSandile laphana, yazi ezinye izinto ukuthi zihlupha wena wedwa, uyitshela ukuthi into ehlupha wena wedwa, kanti nomunye umuntu uNkulunkulu uyambula kuyena leyo nto leyo. Kunalento le yenziwa abantu laphana ko-TikTok, ezinye izinto ezangixosha ko-TikTok lezo. Fica umuntu uphethe isipuni, unyakazisa umlomo kube ngathi uyena oshumayelayo, adlala intshumayelo yomunye umfundisi othile, enze into engamanga, enze into engamanga. Bazalwane, fica insizwa ifaka isiketi noma iphinifa izenza u-anti othile, wenza into engamanga ngoba efuna uku-entertain abantu. uNkulunkulu uyasithanda bazalwane, akafuni amehlo ethu angcole nezingqondo zethu silokhu sihleka nento engahlekisi, into eyisinengiso kuNkulunkulu. Abathe uNkulunkulu indoda mayengagqoki kowesifazane, nowesifazane angagqoki okwendoda. Fica abantu besifazane laphana ku-TikTok bafaka amabhulukwe belingisa abafundisi abathile, baze bakhulume nangey'limi. Nkosi yami uJesu, ayisisize inkosi bazalwane ey'ntweni ey'njengalezo, sidede kukho konke okubonakala kukubi. Lisho njalo izwi lenkosi. Okunye bazalwane, ngake ngayithinta lento kwenye indawo ngishumayela, ngabona ukuthi hey, abazalwane ngathi bayakhubeka. uSathane wayichaza kanjalo kumina ngathi bayakhubeka. KwakuwuSathane afuna ukuthi ngiyeke, ngasho ukuthi uNkulunkulu ungibambile. Lento yama-TV bazalwane, usindisiwe, uphila impilo engcwele, uzofakaza ukuthi awusajoli, awukipitile, awuphuzi utshwala, awutshontshi, awebi. Kodwa uyambona umzalwane, ubukela ama-soapies, abantu aba-actor ngokukipita, nangokujola, nangobungoma, nangobunyanga, nangobutabane, nangokudakwa, nangokutshontsha. Lithi izwi lenkosi bazalwane, imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu la kuhlala khona umoya engcwele. Bazalwane, umoya engcwele ngabe uthini mangabe ngamehlo akho ungumzalwane ubuka abantu abadumisa ngoba bayisaba noma abasabalalisa inkanuko emhlabeni? Umoya engcwele uthini kuwena ngoba ngabantu baveza imikipito nemijolo nokushintshashintsha amadoda nabashadile abadivosayo bathatha abanye abafazi kulezi iy'tori ey'dlalwayo? Ngabe nawe mzalwane kuthini kuwena uma ngoba phela uyingxenye yalabo bantu? Ngamanye amazwi usenkundleni yabaklolodayo, usenkundleni yababi, usenkundleni yabamelene nezwi likaNkulunkulu elithi ungaphingi. Usuke ufana nomuntu ohlanganyela nabo ngoba uyayisapotha leyo nto leyo-ke.
uzubusiseke, uzube nesikhathi osicuphayo efonini yakho ngalesikhathi sokuthi liyangena uzalo, iyangena igeneration, kuyangena ukuthi kunale channel lena engangafika kwenye indawo komunye umfundisi babuka yona, angazi ukuthi yipho, angisazi nto ama-channel kudlalwa kodwa lento isitori esinoshembe. Usindisiwe umzalwane, ubuka iy'tori zoshembe, ubuka iy'tori zezangoma, ubuka iy'tori ezalezi zinto uNkulunkulu athi akayifuni. Bazalwane, inkosi ayisisize bazalwane, kuthi angiyidlulise lento namhlanje. Bazalwane, ayisisize inkosi. Yebo sesisindisiwe, yebo siphila ubungcwele, sihluke nazo zonke izinto. Why pho sihlanganyele nabakwenzayo? Ngoba uthi uNkulunkulu singahlanganyeli nabakwenzayo. Why sihlanganyele nabakwenzayo? Sikhululeke futhi ubone cha umzalwane ukhululekile umzalwane. Ukhululekile umzalwane. Bazalwane, ayisisize inkosi, akasize uJesu sihluke kuleli zwe. Njengoba sikuleli zwe bazalwane, uJesu wakhuleka, wasikhulekela uJesu, wathi ukhulekela ukuba singasuswa kuleli zwe kodwa uNkulunkulu asilonde sikulo leli zwe. Kodwa kahle kahle sizihambi kuleli zwe bazalwane, asakhile khona, asibona abakuleli zwe bazalwane, asibona abaleli zwe, asebona thina bala kulo mhlaba lo. Sizophila khona siseve icebo likaThixo bese siyahamba. Thina kithi isezulwini. Impilo kufanele siyiphile la emhlabeni, kumele siphile impilo yakithi bazalwane yasezulwini, singaphili impilo la emhlabeni. Ungumzalwane, usindisiwe, uyakholwa, uyavutha, ubuka ibhola. Cabanga nje mzalwane, ubuka ibhola, into yezwe, kodwa uthi uma ufakaza uthi akuseyimi ophilayo, sekuwuKristu uJesu ophila kimi. Ngoba uma umuntu esekuKristu uyisidalwa esisha, okwaqala kudlulile, bheka sekuvele kusha. Hawu mzalwane, wawubuka ibhola usezweni, usuyisidalwa esisha, ubuka ibhola. Hayi bazalwane, engathi uNkulunkulu angasisiza, engathi uNkulunkulu angasisiza, asisize asikhiphe kuyo yonke lento bazalwane. uNkulunkulu egcwele kithi thina abantwana bakaNkulunkulu esithi siyakholwa, siphume completely ezweni. Kucace ukuthi uyaphuma ngampela ezweni, uphume gelekeqe. Uyazi ukuthi njengamanje amaKristu ahlukene phakathi. Kunabathi bona siphila emseni, uNkulunkulu ubheke enhlizweni, akanandaba nengaphandle. Bazalwane, imizimba yethu nje kuthiwa iyithempeli likaNkulunkulu. Imuphi lo nkulunkulu lona onendaba nenhliziyo kuphela, angabi nandaba nomzimba nengaphandle, kube nowadala oyena umzimba? Imuphi lo nkulunkulu loyo-ke? uNkulunkulu ngoba athi imizimba yethu iyithempeli lakhe, ufuna siphile ubungcwele kusukela ngaphakathi kuze kuphumele ngaphandle. Siphila impilo engcwele. Ufica abantu bebhizi, athi umuntu uJehova ungcwele bazalwane, uthi asibe ngcwele. Mawuthi uyambuka umuntu yena uqobo lwakhe akayiphili leyo nto bazalwane. Yazi bazalwane, kubuhlungu ukukhuluma ungayiphili into. Kubuhlungu bazalwane ukukhuluma into ongayiphili. Engathi ungaqale uyiphile qala into, uyiphile bazalwane, uyizwe cha iyaphila ngaphakathi kwami kuye ma uyikhuluma. Ikhulumeka kamnandi ngoba iyakufakazela mase uyikhuluma into oyiphilayo. Haleluya bazalwane. Ngithi angidlulise lo myalezo kubazalwane. Cha bazalwane, asiqapheleni, uJesu uyabuya. Ukubuya bazalwane, uyabuya uJesu. Ulinde thina usiphenduke. Kahle kahle bekade wabuya. Ulinde thina usiphenduke ngokupheleleyo bazalwane. Ulinde thina ukuthi siphenduke ngokupheleleyo. Ukuphenduka bazalwane, ngifisa ukuthola ithuba ngikhulume ngokuphenduka ukuthi yini ukuphenduka ngeqiniso bazalwane. Abantu kulezi insuku umuntu uvela athi hayi ngoba ngihambile ngayovuma izono zami sekuphele sekuright. Cha bazalwane, hayi sekuright ungahambi uyoshumayela nje khona lapho kade ulele nomuntu wesilisa izolo, ulele nomuntu wesifazane izolo, kade wenza i-masturbation izolo, kade wenza ukungcola, wenza amanyala izolo.
usuyoma uyodumisa uNkulunkulu ngoba nasu uhambile wakumkhokheli wakho yohlambuluka sungakudumisa nje ukhululeke impela ukudumisa. Ijulile indaba yokuphenduka bazalwane. Ngithola incwadi efihlakele yokuphenduka ka-Adamu bano-Eve kade benza amanyala kade behluba uNkulunkulu. Hhayi ukuthi amanyala abawenzayo ngoba mhlawumbe benza isono sokulala nesono sokuphuza utshwala sokubulala umuntu. Benza amanyala ukuthi bahlubuka umyalo kaNkulunkulu ukuthi bangadli emthini, balalela uSathane. Ngeke uthi uphule umyalo kaNkulunkulu ucabanga ukuthi yonke into si-right nje wena sungahamba uyosebenza nje fast. Hayi bazalwane, udinga ukuphenduka ngokujulile noma suyihlambululile kumkhokheli wakho, umhlambulukisi wakho, ohlambululwa kuyena. Buya-ke uze kuNkulunkulu uyokhala bazalwane, uyokhalela uNkulunkulu, uyokhalela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngonile. Uzisho wena ukuthi wenze ubuwula, wenze amanyala phambi kaNkulunkulu, uyicele intethelelo ngenhliziyo yakho. Kwanti abazalwane abagange kabi kulezi nsuku bazalwane, umuntu enze into ebhedayo ngamabomu athemba inhlambuluko, aphinde abuyelele entweni ebhedayo ethemba inhlambuluko, abeyokwenza okunye okubhedayo athemba inhlambuluko, angaphenduki ngaphakathi kwakhe. Kuyaphenduka enhliziyweni bazalwane. Ungafuni ukunconywa abakhokheli, ungafuni ukunconywa abahlambulukisi bathi hayi cha ubani uyayihlambulula. Ungenzeli abantu bazalwane. Mawuphenduka phenduka ngeqiniso. Kungabi injwayelo bazalwane, uphenduke ngeqiniso, uphenduke ngeqiniso kuze kuthinteke inhliziyo kaNkulunkulu abone cha usibani bani uphendukile. Haleluya bazalwane. Kwanda abantu abamaqili lezi nsuku bazalwane, abamaqili. Nkosi yami, uNkulunkulu akasisize bazalwane. Akasisize uNkulunkulu. Akasisize uNkulunkulu. Sifunde ukuphenduka ngendlela efanele bese siyazilahla izono zethu. Sizilahle. uNkulunkulu ufuna masiphenduka sizilahle izono zethu ngoba mawuphenduka uqhubeke nesono bazalwane, ngamanye amazwi usuke ungaphenduki, usuke uyoxoxela umhlambulukisi wakho ukuthi kufanele ungi-understand ukuthi sengiphila kanje kanje, mina sengiqomile sengiqonyiwe. Uyayibona into kanje, usuke umxoxela kahle athi aka-understand umhlambulukisi wakho ukuthi uphila kanjani. Hlambuluka, uphenduke ushiye ngampela bazalwane, kuyashiywa bazalwane, kuyashiywa bazalwane. Uphenduke uhambe noNkulunkulu, kube mnandi ukuthi uma ngabe ufakaze ukhululeke, ngoba ungaphenduki umzalwane kwenza ukuthi umzalwane aserobhe, angafuni ukufakaza, aqhamuke sesivuthela ngey'ndumiso, sesivuthela ngey'ntshumayelo, sesivuthela ngekuprofetha. Kanti indaba iqala ebufakazini bazalwane. Fanele sikwazi ukuthi ungubani wena kahle kahle, ungubani, usukaphi la osuka khona uNkulunkulu. Amen.